Sicela ke uxwayisa labo abasheshayo ukuzwela njengoba ke lolu daba liquketheke imifanekiso ekhombisa udlame nengahleke iqubukise uhlevane. Umndeni kaNomhle Mpele wasePhiri obeneminyaka engama-26 ubudala uthi ke kusinda satshe ukwemukela ukubulawa kwakhe ngesihluku lapho ke uchaza khona amasonto edlule njengohambo olunzima lokuzama ukwedlula kulesi simo. Umpele kusolala ukuthi ke ubulawe yisoka lakhe ekuqaleni kwalenyanga emzini kamama walo isoka lapho ke bebehlala khona. Umndeni wakhe uthi ke imininingwane eyamene nokufa kwakhe ibashiyeke beshaqekile babeke sebenxusa ukuthi kube khona ukungenelela okuqinile uma ngabe ke imindeni noma imiphakathi iqala ukubona izinkomba zokuhlukumezana ngokubulili. Sigaya izibozi izinhliziyo zomndeni wakwaMbele endaweni yasePhiri ngemuva kokudlula emhlabeni kwengane yabo yentombazane ezandleni zesoka layo. Lesi sigameko esishiye umndeni kanye nomphakathi ubambo ngezansi sichazwa njengesilonda esingasoze saphola. Ongumzala kaMufi uchaze isimo abamthola ekuso uNomhle Mpele emakhazeni. Sema simthola uNomhle simbona like sathuka indlela ashone ngayo bamgwazile umgwaze ichest umgwazile wamvula ichest mayemvula ichest wamshisa ama internal organs ngamanzi ashisayo like it was so tragic inhliziyo kaNomhle it was beyidumbile ama ribs wakaNomhle waka left shikuthi bekamshaya bekahlala amshaya ngazuthi bewalimele but bewahila awaka right waqede wonke ke waphule wonke ama breast bones wakaNomhle they were broken nje bekungekho right wamchopha bese kamchopha kahle akanama fingers uNomhle umkhipha amehlo bekamgwaza emgwaza like kabhlungu. Kusenjalo uqhube ngokuthi umthetho waseNingizimu Afrika uyahluleka ukuvikela abesifazane. Abomama bayahluleka ukubambana khona manje mina ngibonile ukuthi umama uyasifuya isilwane ejaridini athuli siluma abanye abantwana athule. You understand abomama bayasifeyila isizwe singakazilungisi thina ezabomama ngeke siyibone justice sizobona ngathi igovernment nayo iyasifeyila kanti no individually as people kumele sibe si stop crime si stop GBV. Ongumsolwa kuleli cala kulindeleka vele enkantolo yeMantshi ekupheleni kwenyanga ephezulu ukuyofaka isicelo sebheyili. Kanti umndeni uzwakalise usizi ngabazali bomsolwa abahluleke ukubikela lo mndeni ngalesi sigameko.